Dumandumane yadumeza izweni isihlahla somdlebe esingahlalanyo sabathe yahlala bhamuka amehlo inje kanje kanojika njengempisi ijikela impisi umshikashiya kamashikana indaba semalini umshiqo ushikisha ubhejana obomvu kwaza ngophondele egolide usikhwishi indlondle nophapha ekhanda usigolozo namehla bomvu unonkaniza ukhanda limtshelo kwakhe obingelela umkhozo akamzobe. Ngifuna ukukhuluma namhlanje ngomuntu onenkinga noma ugulelwa ingane ngekhanda. Ngiye ngakuphatha kwamehlo ngikhuluma ngeenkinga zamehlo ngathi kunabantu abanenkinga amehlo ngiyakhona ukubasiza labantu abafaka ibuku uthothi umuntu asafuna ukufaka ibuku. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngomuthi okulapha umuntu ogula ngekhanda. Mangilapha umuntu ogula ngekhanda is depend ukuthi how many years egula lo muntu. Umuntu ono 15 years egula ngiyamlapha noma ngabe uno 20 ngiyamlapha. But mangimlapha into ezokwenza ngizokunikeza imithi ezohamba uyisebenzisa. Ngiye ngathi kulapha abantu umuntu mesanda ngena ukugula ungakaphela unyaka 3.5 umuntu afike no 500 ahambe ngibuye ngimsize. But ispecial salapho umuntu mayefikile la efuna umuntu efuna ukuthi alashele umuntu ogula ngekhanda ngizofike ngimkhiphisa ipayment ye1000 uyabhuka wenza ipayment ye1000 emva kwalapho bese uyamsiza ke lo muntu ngaleyo mithi lengizobe nginikeze yona uyabuza ukhokha 2.5 imali la ekhaya iyahlangana yonke iyaphelela. But uma ungeke ukhone ukuzenzela imithi ukuyisebenzisa imithi abantu abagulayo angibadonsi ngithi abahlale la ekhaya akuhlalwa kuyasetshenzwa. Abantu abahlala la ekhaya abantu abagadela ekhaya hayi abantu abangagadile la ekhaya abantu abasuka ngaphandle. Umuntu mesuka ngaphandle buyela semday kubo ngimnikeze imithi. Into ezokwenzeka umuntu mefika la ekhaya ngiyamnika imithi or it's either ufuna ukuthi kube khona umuntu ozosuka la ekhaya osebenza ngaphansi kwami ozoza ezolekelela lo muntu loyo ngemithi engakwazi yena ukuyisebenzisa imithi. Lokho kokhosta kakhulu because sengicharge kakhulu ngibala neinsuku ukuthi umuntu wami mesuka la ekhaya ezohlala within 10 days imali yakhuphuka. Asikwazi lokho kubeka as special umuntu ukhokha imali full cash. But abantu ngifuna bakwazi lokho kwespecial ukuthi special ngisibekela abantu beyigroup hayi ukuthi special sokuthi umuntu ngimnikeza nge-low price. Lento angisho ukuthi special ngithe isame like special umuntu khipha lo mali loyo nayo uyahamba mawukuthi no 5000 ufuna isigubhu ungakwazi ukufika futhi nawo 5000 uthi hayi no ngiyawuthemba umsebenzi wakho ngina 5000 ngifuna esika 10 u10 u5 ngiyobuye ngu-add ngikunika uhambe naso kusebenzela ubuzo okhokha. But kulabantu abafuna ukulashela abantu abagula ngamakhanda lokhu kwabantu abagula ngamehlo ukhokha nje full price le mali engiyichargeile. Labantu abanezilonda zashukela 3.5 unjengoba unjalo uyawukhipha umuntu. Uma unenkinga ngamehlo imali ozoyikhipha uzowukhipha lo 3.5 mangicharge 3.5. So not ukuthi umuntu angifonele athi ngizwa kuthiwa uyakhona ukuthi umsize umuntu ungenamali ngino 200 ngicela unginikeze isigubhu esaphi isigubhu ozothatha ngo200. Ubani ohlelo 500 ukuhlanganisa ngithe umuntu akahlanganisa 500 ezenawo akhanyise ngangibona ukuthi userious ngalento ayifunayo ayithatha abuye imsebenzela abuye ezokhokha imali yami. Ungahlelo 500 ungajahi uma ubona ukuthi awukabi nayo imali ungagijimela ukuzuza kumina linda usebenze uzama amatoho uzame lo mali mengeke amatoho ngena ngisho kamakhelwane ucela ucenta iceka akunike lo mali ungene na kwenye ijalidi wenze lokho okwenzayo ihlangana imali iyahlangana 2000 yabuza ukhipha 2000 la ekhaya uthi ngifuna umuntu okuthola umsebenzi ngikunikeze ngikugeze ube clean uhambe ukhokhile lo 2000 enye imali ewu2.5 yobuyikhokhe mangithe 4.5 for ukuthi ukwazi ukuthola umsebenzi. Nabantu abangihluphayo abangifonelayo umuntu angifonela ngibuza imibuzo eminingi into ngiyichaza njengoba injalo kodwa ngifonela umuntu angibuze kodwa lento ngiyichazile ukuthi lento inje isuka la igcine la ihambe la ifike la kodwa uyafona umuntu still uqala phansi uyabuza. So abantu abafunda ukulalela uma ubona ukuthi and okokuqala nje ku WhatsApp uma ungena ku WhatsApp uzofika wenza ivoice note usho ukuthi ngubani wakabani ngifunani. Ungabuzi imibuzo mawufika la ekhaya umosha isikhathi abanye abantu balindile ngaphandle kwena uzobuza ukuthi isigubhu simalini sisebenza kanjani ngichazile kwimidi ukuthi isigubhu sisebenza kanjani uzobuza okwesibili uyaqeda esigubhini uzobuza leli bhayi lichaza ukuthini uyasuka ubuza ugoloko ukuthi ugoloko makuphahlwa ngakuphahlwa kanjani uzofunda ugoloko ukuthi kuphahlwa kanjani ngawo mawusula sesiphahla. Ungabuzi into elekude iyo lento eluzisa abantu umuntu afike la abuza into ekude engabubuza into la manje ngikunikeza imithi ngithi la uzogeza ngalomuthi la mawuqeda ukugeza ngalomuthi uyaqhuma uyaphalaza wenza ukuthi uyayiclean uyabuza olanda isigubhu usubuza isigubhu ukuthi sisebenza kanjani.
uyagijima uyapi le engabe ubuza lokho engisakunika khona so hamba step by step size sifike esigobheni kube kuyimanga ichaza ngoba usuthatha lesigubhu uzokwenza u1 no2 no3